So bese usitshela ukuthi kwenzakalani njengamanje. Baphezima bese siyasebenza sithole nzima kanjalo kodwa-ke hhayi getting there slowly but sure. Sifana kwi-project lapho esinadosayasiyale i-album kanjalo ezodropha kuyona le nyanga yabo. I-Self-Made Soldier igama layo. So yeah, stay tuned kanjalo. I-Blind. I-Blind. But manje-ke nje futhi Imaphi mhlawumbe ama-feature esingawalindela kule project? Khona Ray Mosta bafitshile, khona Flash Wise bafitshile, khona Kid Double bafitshile, bakhona Matompana bafitshile, Republicans, MC Crank khona. Bakhona amajita yabo. Bangathiwa ngoba amagama should nikeza ngibhala ngoba ngafuna ukusuka ngokuthatha yabona. Okay, so Entertainment by the way, TBC represent. Lapho ethu mina ngimase ngo-2018 yabona abantu sahlangana kwi-studio esidala nami esikade sisebenzela khona before mfethu umjito ambitious mfethu nona sathi masihlangana mfethu inkulumo zethu sathi masikhuluma ukuthi zonke lezi ngane y'lambile. From there mfethu saqala mfethu sayi-family joint mfethu sonke namajita njengoba sibona nje sikanje yabo kuyimanje nje mfethu sesenza izinto ey'ningi kakhulu and sisayakude ngafesi namafethu sibambisene njengoba kuthiwa family joint siwumndeni wangempela. Exactly, zinto nje efasile impela wena owazi into uba-script eshandisile ziyona impela mfethu. So njengoba sizibiza nge-family joint singabobhuti ababambisene njengale shandisi leyo mculo nangale wawomculo futhi sibambisene kwezinye izinto nje ngesikwazi mhlawumbe sizikhulume kanje ngoba njengisho nje singabobhuti ababambisene. So Dokotela indoda edetha manje ngenye indlela mfethu uswazi iyalifaka into eqondile nje no-music hayi uyawusaka shaya inamba lo mfana shaya inamba lo mfana shaya inamba lo mfana nathi nje sesihlale sithukile ngoba makushaya inamba kanje nje sesigcina ukushaya hayi kodwa hayi hey ngeke phela ekulonga ukuthi sishaya Tina Dallas push that pressure, so get my head. Ubafeza yakhona, uphithibithi bona wonke amakhona. Sifuna imali eyindoda, siba malume nathi njengomakhoya. And you deserve ukuthi la sifiya khona. You've been on the rest on our spelling moya. Shayeza ngaphela mongenamona, sinisa onshini ngoba soshisa iy'khoza. Sinje zami zonke boshabuze bafethu uDr. Siyari Gama usifundo wanzami sibongo hlala khona la eMlazi ka-L ko9. Urepresent i-Family Joint Entertainment bafowethu. Namhlanje simphatheleke umculo omnandi. I-album lami kahle kahle elenziwe khona la e-Family Joint Entertainment. Igama lalo i-Self-Made Soldier. Igama ya-album i-Self-Made Soldier ngezathu thizeni bafowethu mhlambe engayichaza izimbalwa kwesiqapho kakhulu. Nginale nkolelo noma ngazo ukuthi ukuze ngifike la ngikhona kube ukuthi mina ngilo even before ngithola abantu abazongidelelela ukuthi babe i-backup yami. Qale kodwa ngala ngingedwa if it wasn't for mina ngaba bekhona bekhona. Into engizama ukuyichaza ukuthi ngi-inspiration yami yabo ngendlela ey'ningi mhlawumbe ukuze uyithole sengafuna ukuthi uye deep yabo. So that's why ngaze ngaqamba ukuthi i-Self-Made Soldier le album because ngikwazile ukuthi mfethu like ngiyimele ey'ntweni ey'ningi zinginethi imvula. Ngizama ukucela usizo ebantwini engibona ngahlaba bangaba nosizo kungenzeki ngendlela engifisa ngayo. Up until gcine kungiphoqa ukuthi angiyimele futhi inkinga yami ngifface whatever le ekufuneka ngiyifface ukuze ngibreak it. Bona ngempela ngabreak out for those izinto. That's why ngadecide ukuthi kahle kahle ngi-Self-Made Soldier yabo. Abanye baba nabantu abakhaya emasayidini abanye baba namabhekana ngikwaziyo ukuthi ngiface ngiyena yonke into so along-the-way-ke ngase ngithola bafethu nje vele kwaqine kakhulu ngokuqala, you know what I mean. Nanokuthi mfethu I believe and I feel like kunemost yabantu mfethu abayithole sebakheka ababayila bantu abayibona because of ukuba khona kwami yabo.
So konke lokho kuyangena ekutheni ngiyibize nge-self-made soldier lethiwa ngadecide ukuthi ngiyibize kanjani. But-ke umculo mfethu like uhlukahlukene kaningi sengizama ukuchaza mhlawumbe ukuthi uhlobo lama-concepts mhlawumbe nohlobo mhlawumbe le-feeling elizoyiletha kuwena mhlawumbe noma indlela wena ongaso-relate ngayo kahle kahle ngimixile nje mfethu yayibona. So naloko futhi kuyi-part of ukuba i-self-made soldier because ngikwazi ukuthi ngisebenzise umqondo wami ngazama ukuthi ngi-create something from into ekade ingekho yagcina isikhona abantu bayithanda bayijabulela. I-sound engiqhamuke nawo nami ngimixile amajende lapha nalapha wagcina kuqhamuka into ethi ayibe sharp yabo. But-ke ngajabula mhlawumbe ningayizwa ngazi noma zisamali noma ngeke ngizise ngesinye isikhathi. Bro, sucker, Angela bafana bamagdeda botakalana Inambo inqanyiwe lapho kule project sona mfethu. Le ngoma ethi thina sihlala Ay press. akufika kakhulu-ke lapho. Push up press. Push up pressure. Yeah. Yeah, for me nje mfethu and namajita sikhuluma language eyodwa. Wakhipha ubhozo mfethu laphayana. Khipha ubhozo. Wakhipha ubhozo kakhulu. Phakathi kwayo i-secret sauce waphuma ubhozo wakhe. Kodwa mfethu akuyona kuphela. Ngiphethe Maserati but kahle lelo project bafethu. Ziningi. No Yes. No skill projects. Izihula zona zazi. Abazazi. So basicela abafethu maseyiphumile i-project nihambe no check lama track lawa awukushisa abafethu. Akancikelanga phansi umfana wami. Akancikelanga phansi. Kufika kakhulu lapha. Nabakade balinda bafethu. Into abayilindile bafethu is worth it bafethu. Ningalokhu nikhala kakhulu ngoba senitholile into eniyifunayo hayi. Niyohlanza nidele. Exactly mfethu. Mina ngahlula umthakathi bona ngiyingozi yomphakathi ungasamkhoma ngokuphakathi ngikabenza lutho angibasabi engisazogijima bakuvela izinja fasa amabhande siyasipita engekho zoshiya sobagcigciza ngenamba until kubile thina sophe kumachathi bafana engekho ngaspika ngizenza inkinga ukuthi kuyafudumala uma ngifika ngiyaba ngiyakazisa bomama sithi abathi ngiyakhila angizelo okuningi mina lana ngifuna umadiba ukuze kasi umculo wokubiza malina awukavumi nginkinga ngishayina bekadida ifele inkulu ngaxila ngibabahamba ukhalo mandiya Ifuhleke fwa ngaso lanto nahana kumfakela zasuke inkulu Exactly mfethu. So since ula kwi-FJ mina namona yini oyigeyinile mfethu. Yabona ngifuna uqamba amanga ngifike e-FJ ngiyihlathi. Ey. Ngirazo manje. Uyavuma. Angirazo nje angirazo ngicanga ngokwesibani bafethu ngokwesibani bafethu angirazo bafethu ngifuna uqamba amanga yabo bafethu ngikhulile like I've seen myself developing bafethu each and every year because from 2018 njengamanje bafethu nami ngize ngithi usiqhameni ukuthi hawo impela mina lo yabo mangibhekisisa la ngisuka khona Qiniso and abafethu bakhona wabo umuntu ukuthi ngiyoyiba maestro emoyela namhlanje. Sure nami ngingasho mfethu into engizigeyinile nje la kwi-FJ. Yabo bengajwayele ukuthi ngibe nabantu like abawuthanda kanje music. Yes bewuthanda but indlela esidetermine ngayo nabafethu ukunqubekela phambili yabo ngithi ikhona because into esicabangayo sicabanga into eyodwa into yaphambili according to music nje isikhathi esiningi futhi yabo. Into engayigena futhi skill yabo uma ngabe ngilalela umusic wami wamanje uhluke kakhulu nomusic engiwenza before. So ngingasho ukuthi FJ ivele yangipholisha yangishiya ngicwebezela yabo nje manje ngiyashayina bafana.
Mina bafethu ngingasho ukuthi isikili sami bafethu sikhuphuke kakhulu since ngahlangana nama-Juda yabo. Like uma ungalaleli i-stuff sami sakudala ungezwa ukuthi hayi no mina. Ya khona la ngisuka khona. Mehluko mkhulu mfana. Yeah, and into engingayisho mfethu sengiyivala le chapter le yokuthi mfethu sisukaphi ne-FJ yabona lento leyo nokuthi yini esegayinile. Into engingayisho ukuthi mfethu inqola le ehambayo njengamanje hhayi ukuthi sahamba kahle kahle sifikile la eyakhona ukuthi sicine ipharking ukuthi sopaka sesifikile sikanjani. Ya mina bafethu ngafisa nje ukuthi siphinde siqhubeke sibambisane ngale ndlela le sibambisene ngayo nje sibambisene ngayo bafethu even kuma-shows bayazi masifike ukuthi hayi kufike laba bafethu laba ababambisene isikhathi esiningi bayibona abavumayo ukuthi abafethu solid ngibambisene bafethu kube yiwona abaswishelayo ukuthi hayi qhubekela phambili into nathi siyifunayo ukuqhubekela phambili sifike la sifuna ukufika khona and into sithola le parking le ukhuluma ngayo into engiyithandayo ukuthi mfethu hhayi ukuthi sikwenza lo-prove point mfethu yabona into leyo ukuthi nje bese kuyazenzakalela khona sisuka kude namashida siya-understand-ana yabona siyifamily njengoba siyakhobhana sometimes yabona sibuye sisulane lapho lawo magazanyana aphumile ngaleso sikhathi kuphinde kuqhutshekwe yabona impilo enjalo sabafowethu. Sivalile Dlamini. Yeah, all in all bafethu i-project years abafethu it's cooking. Ngithembisa ukuthi umlilo wodwa uzabafethu. And I expect some more from wonke ama-members FJ after the project isiphumile. Siyabonga kakhulu ukuthi nisilalele. Siyanithanda. There's more coming. Nami ngiyabonga. There's more coming. Nami ngiyanithanda. Nami ngiyabonga. Project. What's it